Siyabingelela ubingelela baba udokotela bakwesizwe bakojabulile namhlanje sinaba SDM Herbal Products baba Mavovo uthunywe yibona ukuthi akahambe ayoba presenter sizwe ukuthi bamthuma ukuthini yini namhlanje siphathele yona khabazela cisha Mavovo wathi ulifuna ogama olona enkathi angazi ngisho kodwa ke ngiyadedela baba bingelela Khehle siyabingelela enhla nasezantsi empumalanga eningizimu enyakatho intshonalanga siyabingelela baba yini onayo abantu abagembulayo khona ungayisho kubantu abagembulayo namhlanje usazobahlelela ukuthi ubuye ngilanga basitshele sina umuthi sina induku yabantu abagembulayo siphethe nje into enamandla ngalendlela inamandla futhi akuthatha isikhathi manje nje sakunikeza uqala wayisebenzisa sibe sesikuthumela ekhasini noma la udlala khona bese ziyaduma yebo bese ziyakhala ngoba lento yokugembula iyona into iseyinkinga kakhulu yes sibe inkinga kakhulu abantu bafuna yonke into bayimacanga ngisho uyithwalela uma uyathwaleleka isikhafulo njalo umuntu mahanjela umuntu wakhe nje phela siya kuDisemba nje labantu bazobaleka sina sisikhafulo mkhulu esinamandla ngendlela eyisimanga siyibutho siyibutho hayi asidlali umuntu uzothi yasifuna isikhafulo usithola kanjani uza kuwena uyamposela kuyadependa mayiseduze siyamnikeza uma ekude siyamposela siyaposeka asinayo inkinga yini ongayinika umuntu othi umethi esemhlanganweni uma ekhuluma kodwa ngathi nje ukhuluma yedwa awunayo into yenza ukuthi umuntu akhuluma zwakale lapho esokhuluma umuntu even ingane ziyamphendula sinayo umkhulu induku sinayo induku yokuthi noma phila uyakhona ma ukhuluma nje izwi lakho lizwakale abantu isikhathi esiningi abaningi uyaye nje ayigezele ayigqokele athaye bazomhlonipha bazomuzwa ngoba nakho umdala akhambi kanjalo abantu banezinto abayisebenzisayo qina ke nawe mawuyindoda iba indoda ngempela mawuwesifazane iba wesifazane okhethekile ungathini umuntu uma ekhuluma akazwakali uthi ikhona into engenza ukuthi umuntu ke abantu bamhloniphe uma efika impela ukuhlonipheka ukulaleleka ukuzwakala uma ukhuluma ngoba kuyenzeka ukhulume uthi uyakhuluma phakathi kwabantu wathula wena thula wena kukhuluma ubani yini indaba kuthiwa kukhuluma ubani ukhona olokho kusho ukuthi ikhona into errong ngawe uyazi lento ingahambe igcine iaffecta even emndenini wakho uthi kwawona umndeni mekhuluma wena ukwazi ukukhuluma into wrong ugcina umndeni uhlakazeka ngenxa yakho yini ongayenza ukushintsha leso simo nokuhlanganisa nje umndeni ukuthi ube umndeni ovumelanayo ube umndeni ozwelanayo ube umndeni olekelanayo imndeni wasemaholidini emiyayivakashelana izikhona izinto ezenziwayo umkhulu ukuhlakaza imindeni abantu banomona la ngaphandle uyabona abanye baye bathawa ingane kaMasibanibani kwenzeka ukuthi zithenga imoto ziyazwana ziyabambisana bese kuba khona into abayenzayo siyakwazi ke mkhulu kuleso simo ukuthi umndeni awuzwane umndeni awungaxabani udade wethu akubo dade wethu umfowethu akubo mfowethu uyabona siyakwazi ukuyenza leyo nto siyakunikeza nje induku sithi hamba uyenze kanje then umndeni uzwane nawe futhi uyangena lapho phakathi wena osebenzisa le nduku ngoba induku yokuhlanganisa ake sibuke umndeni eyinkingeni enjalo ngoba abanye bagcina bengaganwa yilonto kuthiwa kwamshado kunemndeni edabukisayo bafana bawu2 amantombazana awu3 akushada ngamuntu awunayo impande yokuvula umshado kubantu khona mkhulu ikhona sispecialize kakhulu ngalezo zinto angithi uyathola ukuthi awucabange nje udade wenu uzele uneyingane sekuphela u5 years uhleli nalomuntu phela u10 years uhleli nalomuntu yabo akaluboli lo muntu kodwa kuyazalwa nje bahleli bawumndeni so ke leyo nto ayinhle ngoba ke khamba isikhathi bese kudala inkinga emndenini kudala inkinga einganeni sebeyishiyile abashiya izinto zilenga so ke umuntu akalobole sinayo ke lento
yokuthi sikunikeza wena wesifazane ukuthi cha thatha lapha ubaba aqala akhuluma indaba zokulobola akhuluma indaba zokushada kushadwe futhi Sekushadiwe ke kuyajolelwana ke manje uzomnikana umuntu usethi hayi ke baba siyabonga kakhulu izwe phathi mina nginankinga nomshado ngishade but inkinga lo baba lo akajola nje ukela umhlolo noma wesilisa athi unenkinga unkosikazi lo kathola umsebenzi kamasipala akasho lutho kodwa uyabona ngathi kuyonakala siyalungisa umkhulu sikhonele lokho kulesihlalo noma kule ndawo esihleli kuyo sikhonele lokho ukuthi silungise ukuthi imshado phela iqini uyabona sinayo le nduku esithi sithe mama bamba la cha hayi ubaba hayi agcine nje ngokugwinya amathi abuke nje uyabo makuumama hayi impela make azwane nabantu kodwa make waqala umuntu wathi manje hey bengifuna avela athi ukuthela gcwalo lako ngakazolibona into engizokubuza yona amavovo sike sakhuluma ngesikhafulo but ngifuna sihlukanise la uthi nesikhafulo eseyibutho mase sihlukanisa la uthi ngaphandle kwesikhafulo kodwa unayo into yokubuyisa nje umuntu mkhulu sinayo induku enjalo sinayo induku enjalo kodwa ngeke ngithi mina kuqala mako wesimama ngeke ngithi kuqala siqale semclean ngoba kuyenza ubaba nje uhambe kunezinto ezingekho right ke simame siqale semclean mako wesimame bese ke kuyimase imnikeza induku sithi hayi ke awumbize ke la sibone ukuthi wenze njani hayi ubuye gijima zikuthule lezinto lezi zingahanjiswa omunye izathu eziningi kungeneliseke ekamereni but nalento ongabi namali yini ongayenza ukuthi umuntu ahlale nayo imali engapheli ngoba singajaha ukubuyisa abantu ukubuyisela umuntu ongenayo imali ikhona into umuntu ke ukuthi nayo imali ayibe khona phela ingathi kuhamba abantu sivika abantu bangahamba kanti imali ayikho impela mkhulu phela kufanele kubalance sinayo ke lento ehlala nje kuwena baba esikhwameni sakho noma uyibekela ubeka khona imali eyikhona eyenza ukuthi nje imali ingapheli phela ingabaliki ayithi mayikhona imali ibe khona ibizane futhi yakhumbula ukukhuluma ngekhandlela leli business power candle likhona mkhulu likhona likhona linamandla umuntu njengamanje uma efika esitolo uzothi ufuna liphi ikhandlela hayi ngeke alithole phela esitolo mkhulu alike esitolo kanti hayi ukuthi urefer ukuthi abantu ayi-check service uyaphi check service uzothola lapho ikhandlela ajwayelekile leli lihlukile leli mkhulu ikhandlela lethu lihlukile lonxantathu lonxantathu mkhulu linamandla kakhulu lidlule endaweni eziningi lidlule endaweni angaze ngibuze usho lutho ngeZitha ikhona into angakuyilengisela isho umuntu ofika eZitha mkhulu iZitha ayihlukene kaningi khona iZitha zasetohweni yabona ama colleagues nje ukuthi nje abakuthanda etohweni yabona futhi mhlawumbe bangaze bakukhulume kabi nakubaphathi uphelele umsebenzi yabo iZitha nje incane sinayo into eqondene nalokho bese kuba iZitha lezo kuthiwa zifuna ukuqoba zifuna ukuqhweba sinayo futhi into enjalo yokuthi makuthiwa hayi zifuna ukuqoba besethi ayisondela thina sikusebenze udlule phakathi kwabo udlule nje behleli ungaba neZitha zibangwe indlela nawo ziphethe ngayo kubantu ungaba neZitha nebanga indawo but ungaba neZitha ezisuka ethongeni kuyilona nalo lifuna ukuhlanjwa kuyinona nafuna ukulungiswa ngoba ukuze kube nje kunento wena vese othe umuzenza lathinteka ithonga but lakuyeka but sekufika ukuthi siyabona ukuthi unazo iZitha labantu ohamba nabo kufika nini kwena ukuthi ake wenze something ngabo ikhona into ongayisho kumuntu sinabantu lapha dokotela abathi lento le ukhuluma ngayo ibanzi kakhulu sinabantu athi umuntu akalungelwa yilutho athi ngizenza zonke izinto ngendlela kodwa izinto azilungi kanti akukhona ukuthi izinto azilungi inkinga isethongeni angithi umuntu mayephila mkhulu akaphila ahambe yedwa nje mayehamba uhamba namakhehla uhamba nezalukazi uhamba nodade wabo nabafowabo sebadlula even abanye abachitheka bala kuye bahamba naye uyabo so ke kubalekile ukuthi njalo umuntu emva kwezinyanga ezisithupha asondele sohlanza labantu ahamba nabo ngoba nabo bayaba yibhadi
bengahlanzekile bengagezekile bengekho clean. Ngaphela umuntu uthinta into eziningi empilweni. Yeah, so manje uthola ukuthi noma aphila uyakhona wena noma ngabe wenze kahle into oyenzayo kodwa uthola ukuthi ayilungi ngesimanga salabantu abakwempethe labantu ohamba nabo labantu abahlala kuwe abahleli kuwe. So ke kubalekile ukuthi njalo emva kwezinyanga ezisithupha usondele phela sizokuhlamba sizokugeza. Kunendlela esenza ngayo ukuthi ugezeke uhlanzeke sihlanzele amakhehla sihlanzele izalukazi ohamba nazo. Umuntu uyawufuna lo msebenzi angakuthola kanjani lokhu usuku oyenza ngayo noma angafika noma yini ujike usuku wesithu uthi asabe kusokwenza kwenze kanjani? Cha, umuntu uyafona mkhulu sihlele nze appointment sizokwazi ukuthi ke siyomgeza. Noma items akhona ngoba kunama items okufanele afike nawo esizokwazi ukuthi siwahlanganiseke nalezi zinto somhlanganisela zona bese siyahamba ke siyomgeza. Uma bekudinga ukuthinta bangakuthola kweyiphi number? Abantu bengithinta iqala bengi-emphasize kakhulu ukuthi kune number ka WhatsApp kune number engithinteka kuyo. Sesikulungisile ke lokho. So sengiyafoneleka kuzo zonke kodwa ka WhatsApp iseyodwa. Okay. Inamba kuzona zombili ngiyathinteka kuzona u071 33 00 163 ngiyathinteka lapho bese ngiphinde ngithinteka ku067 118 1809 bese kuthi ke le ka WhatsApp ile u071 33 00 163. Manje uma uthola usisi nje omuhle ethi indlela okhuluma ngana angazi nasebusuku ukhuluma kahle nje la uzothi akakufonela kuyiphi namba? Ezohleka ngapho. Cha mkhulu ngihleka ngoba phela mina ngiyelapha. Cha manje usisi kuzo zonke inamba abantu bangifonela inamba sikhuluma ngokulaphana sikhuluma ngezinye izinto mkhulu. Ebovu kanje. Valelisa ketela. Enhla nasezantsi empumalanga eningizimu enyakatho entshonalanga ngithi nje abantu abasondele bazosizakala zikhona izinto baphila abantu baphumelele empilweni. Siyathokoza. Baba udokotela baba isizwe bawujabulile namhlanje besinobaba uSDM Products. Siyabonga.